Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa namhlanje ukuba sikwazi futhi ukuphinde sihlangane entshumayelweni yasentabeni, intshumayelo yashunyayelwa inkosi yethu uJesu Kristu. Ngeke ngasho kulezi insuku ezidlule ngathi uma ukwazi ukuphila, uMathewu chapter 5, Mathewu chapter 6 noMathewu chapter 7 uyongena ugijima ezulwini, ngoba inkosi uJesu yayishumayela le ntshumayelo. So le ntshumayelo izokufaka ezulwini ngoba ishunyayelwe umnikazi wezulu. Inikeze nje ithuba ufunde Mathewu chapter 5, chapter 6 and chapter 7. Uzozizwa ezinye izinto zilikhuni kangakanani ukuzenza, kodwa zenze ngoba ufuna izulu. Hayike siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyacela ukuthi ngiguqe, ngikhuleke, simnxuse ukuba akhulume umoya ongcwele phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, egameni lomfelo wethu uJesu Kristu inkosi yethu, siyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyacela ukhulume, ngiyacela ukuthi uzambule, nginikele ukuphila kwami kuwe. UnguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Thatha udumo ke Nkosi ngaso lesi sikhathi, uzidumise, ubonakalise amandla akho, ukhazimulise igama lakho. Siyacela moya ongcwele ukuba ukhulume, siyacela moya ongcwele ube kanye nathi. Nami ngihlale ngilalele, ukhulume phakathi kwethu, usebenzise lolu bumba lolu daka, ngoba ushilo ezwini lakho wathi le ngcebo siyiphethe ngebumba, ukuze inkazimulo ize kuwena Nkulunkulu Baba wethu nendodana uJesu Kristu nomoya ongcwele. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa ngakho konke. Ngiqale ngokuxolisa ukuthi inkonzo yethu iphuzile ukuqhamuka namhlanje. Umhlangano engishilo ekseni ngathi ngizongena kuwona uthatha isikhathi eside bengingawunakanga. Bekufanele ngabe ngiye emhlanganweni sengiyenzile inkonzo. Ngiyaxolisa kakhulu kulabo sekudlula isikhathi beyilindile inkonzo ingaqhamuki bengayiboni. Udumo lonke ke silinikeza yena, lumfanele lungolwakhe, yena yedwa nje engahlanganiswe nalutho. Mangisho kusemanje ngithi ngiyacela bazalwane niqale nibe nibeka imali yesipheko sezinkonzo zikaJulayi. Zikhona inkonzo zikaJulayi. Uma ubheke ekhalendeni lakho, i-weekend yokuqala kuJulayi, angisakhumbuli mina ukuthi ubani, u5, 6 and 7 yini, kodwa nje weekend yokuqala kuJulayi siney'nkonzo zikaJulayi. Lungela ke uvive, ukhuleke, uthandaze, ubeke imali. Imali yesipheko ayishintshile, kuseyiwona u300 imali yokugibela kuze ngokuthi transport ohamba ngayo iyiphi. Kodwa we are looking forward to seeing you ngalezi inkonzo kaDisemba. Sikulindele ngamehlo abomvu. Ngokugcinwa uNkulunkulu wethu siyathemba sizobonana. Muhleke, uyasithanda. Asiyeke ezwini lenkosi, siqhubeka nentshumayelo yethu yasentabeni uMathewu chapter 5 uverse 6. Kufundeka ke kanje: babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayasuthiswa. Sikhonza uNkulunkulu osuthisayo. Mufunda iHubo 104 malapha ngasekugcineni liyaxoxa ukuthi nezilwane zibheka yena abesevula isandla sakhe azisuthise. Konke akudalile akukho okulambayo uyakusuthisa, ngoba unguNkulunkulu wethu sonke. Uxolo, unguNkulunkulu ezulwini, unguNkulunkulu emhlabeni, unguNkulunkulu ezinzulwini zonke. Wenza konke akakuthandayo ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. Ungathini wena ungamkhonzi lo Nkulunkulu? Kodwa akekho ozoya kuyena ngaphandle kwendodana yothando lwakhe uJesu Kristu waseNazaretha.
siya kuye ngenkosi yethu uJesu. Ayike siqhubeke nenkonzo. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngoba bayosuthiswa. Yabona abalambele ezinye izinto ngeke basuthiswe. Kusuthiswa abalambele ukulunga. Wena ulambeleni? Umzimba wakho ulambeleni? Inyama yakho ilambeleni? Kanuko yenyama uzokusuthisa uSathane, kodwa kungokwesikhashana nodibana naye esihogweni senisha nobabili. Yini oyilangazelelayo? Matthew 6:33, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, ukuze konke okunye kunezelwe kini. And all else shall be added unto you. Ayike asiqhubeke. Izolo sigcine sikhuluma ngoJohn chapter 6 verse 35. Lapho uJesu ethi, mina ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. Ngoba uyisinkwa sokuphila. Ulambile na? Unjani umphefumulo wakho? Ayikho into oyifunayo? Mhlawumbe uyeza ukuthi khona isikhala esikhona oza kuJesu. Kuyenzeka phela sibe semabandleni, kodwa uze ukuthi no, ikhona lento esalayo. Awazi ukuthi yini. Ngithi mina shona kuJesu. uJesu uzokwenelisa. Inkosi uJesu enakho konke ngoba yona iphelele futhi iphelelisiwe. Isiphelelisiwe nje, yanikwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Yanikwa amandla phezu kwakho konke okudaliweyo, ngoba konke okudaliweyo kudalelwe yona futhi kudalwe ngayo. Ngaphandle kwakhe uJesu akuvelanga lutho. Ngoba uJesu wayevele khona ekuqaleni ekuNkulunkulu, wayenguNkulunkulu, ulizwi loyo. John chapter 1 verse 1. Uthi ke, mina ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. Ukulamba kuqedwa ngesinkwa, ukoma kuqedwa ngokukholwa nguJesu. Isinkwa nguJesu, inkosi uJesu Kristu oyimpendulo yakho konke. Sigcina izolo ke sikhuluma ngokuthi uyimpendulo. Umphefumulo nenyama kufuna uJesu Kristu oyinkosi yethu. Ziyamfuna lezi zinto. Wena kuphela ovimbayo. Usabanjwe izono, usabanjwe ukubhema, usabanjwe ukuphuza, usabanjwe inzondo, usabanjwe amanga, usabanjwe umona, umhawu, usabanjwe ukukhohlisa, ubanjwe ululaka, ubanjwe ukuhleba. Hayibo, woza kuJesu uzokuphumuza. Woza kuye uzothola impumuzo. Akafuni senze izinto ezingalungile. Akafuni senze izinto ezingukungcola. Ngoba sibizelwanga amanyala, kodwa sibizele ubungcweleni, ukuba njengalokhu yena engcwele nathi sibe ngcwele. Umphefumulo nenyama kufuna uJesu Kristu inkosi yethu. Ngofunda amaHubo 63 verse 1 uthi, uNkulunkulu wena unguNkulunkulu wami, ngiyakufuna ekuseni. Umphefumulo wami womele wena, inyama yami ilangazelela wena, ezweni elomileyo eligagadekile. Umphefumulo wakho womeleni? Womeleni umphefumulo wakho? Uzothi udlala isisono, ngeke unelise. Uzothuka inhlamba, uzizwe wena awunelile. Uzonde, uzizwe wena ukuthi awunelile. Ngoba umphefumulo ekuseni womele uNkulunkulu, womele uJehova. Loyo owomela ukulunga uyosuthiswa. Umphefumulo bafowethu yomile. Inyama yethu ilangazelela ezweni elomileyo neligagadekileyo. Inyama yethu ilangazelela uNkulunkulu. Siyamfuna uNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi simfune senokutholwa, simbize siseduze. Omubi ashiye indlela yakhe embi. Uhlezi kanjani emshadweni wakho? Uhlezi kanjani emshadweni wakho? Uyisibusiso lomshado?
Uzoba isibusiso kanjani ngoba wazifunela wena? Uzoba isibusiso kanjani ngoba lo muntu lisathandana wamdlisa ukuze uthole lo mshado? Njengamanje uphelile umuthi wakho, usevela amakhalazi, uyakushaya, uyakuxosha, uyakuthuka. Balekela kuJesu. uJesu uyakuthanda, uJesu uyakufuna. uJesu ufuna izisebenzi zokuvuna ngoba amasimu omile adinga ukuvunwa. Amasimu ayadinga, wena-ke ukuphi kuleyo ndawo? Indlela umphefumulo okumele womele futhi ulangazelele ngayo uNkulunkulu sifunda kumaHubo 42 verse 1 kuya ku-3. Angiphinde. Indlela umphefumulo okumele womele futhi ulangazelele ngayo uNkulunkulu sifunda kumaHubo 42 verse 1 to 3. Athini la maHubo 42? Athi njengendluzele ilangazelela amanzi emfula, kanjalo umphefumulo wami ulangazelela wena Nkulunkulu. Indluzela isilwane leso basingesilungu kuthiwa i-red deer. Male of the red deer, indluzele. Uma isilangazelela amanzi, ibhekana noma nani oluyivimba ukuthola amanzi. Ingagibela phezu kwakho ngenyawo zayo igandayo ube inhlabathi mayisiyomela amanzi, ngoba isuke ifuna amanzi. Liyashoka izwi lenkosi uthi njengendluzela, a male of a red deer ilangazelela amanzi emfula, kanjalo umphefumulo wami ulangazelela wena Nkulunkulu. Umphefumulo wami womele wena Nkulunkulu. Nkulunkulu ophilayo, ngiyakufika nini ngibonakale phambi kaNkulunkulu na? Uyahalela wena ukufika phambi kaNkulunkulu. Uzohalela kanjani unezono ngoba uyazi ukuthi ukufika phambi kaNkulunkulu ukulahlwa kwakhe esihogweni? Uyakwazi lokho, ukulahlwa kwakho esihogweni. So mawomela uNkulunkulu, lahla konke, dela konke, uzinikele kuyena, uzomthola. Uthi niyakungifuna ngifunyanwe yinina. Jeremiah 29 sura ku verse 1 uqhubeka. Niyakungifuna ningifumane lapho nginithumbele khona. Masimfuneni senokuthola, simbize seseduze. Omubi makashiye indlela yakhe. Ukwazi ukukhonza uNkulunkulu ukhonze nobubi, ukwazi ukwenza lokho. Umqhathanisa uNkulunkulu nezinto ezingeyena uNkulunkulu. Amqhathanisa uNkulunkulu nezithombe. Amqhathanisa uNkulunkulu nobuthakathaka bakho. Yena akasoze abe buthakathaka. He is ever strong. uNkulunkulu uyasithanda ngendlela emangalisayo. Lithi-ke indlela umphefumulo okumele womele futhi ulangazelele ngayo uNkulunkulu sifunda kumaHubo 42 verse 1 to 3. Njengendluzela ilangazelela amanzi emfula, kanjalo umphefumulo wami ulangazelela wena Nkulunkulu. Umphefumulo wami womele wena Nkulunkulu. Nkulunkulu ophilayo, ngiyakufika nini ngibonakale phambi kukaNkulunkulu na? Ngiyofika nini? Uthi izinyembezi zami zingukudla kwami imini nobusuku, ngokuba usuku lonke bathi kimi, uphi uNkulunkulu wakho na? Uphi uNkulunkulu wakho? Kwangathi uNkulunkulu angasisiza sihlale kuye, simsebenzele. uNkulunkulu asibusisele ngokumfuna. Mfuna usenokuthola, umbize seseduze, ngoba siyeza isikhathi lapho uzombiza ungamtholi. Athi ku verse 3, izinyembezi zami zingukudla kwami imini nobusuku, ngokuba usuku lonke bathi kimi, uphi uNkulunkulu wakho na? Inyembezi zami zingukudla kwami imini nobusuku. Bayabuza ukuthi uphi uNkulunkulu wami na?
labo ababuza ngoba bebona engathi uyalayeka, labo abathi mawungena enkingeni uNkulunkulu uyaphindisa. uNkulunkulu akaphindisi, uthi eyakhe impindiselo, akaze uphindisa ngoba kusho wena. uNkulunkulu uthi ngeyakhe impindiselo, yini sifuna ukuziphindisela, kodwa hayi ukuthi uNkulunkulu uyimpindiselo yena, cha. Akayena unomoya omuhle, unesihawu, unobubele, uyasithanda uNkulunkulu. Masimkhonzeni-ke ngobungcwele, simkhonze ngeqiniso, ngoba uzohlulela maduze, ahlulele ngani ngeqiniso, ahlulele ngani ngobuqotho nobungcwele oyibona akuhlulele. Uthanda ukuhlulelwa inkosi yamakhosi, ungekho ready, yiba ready ngoba izokuhlulela. Inyembezi zami zingukudla kwami imini nobusuku, ngokuba usuku lonke bathi kimi uphi uNkulunkulu wakho. Mawuhlangana nenkinga babuze bathi uphi uNkulunkulu wakho. Bambuza noJona ezifihle phansi emkhunjini, bathi ulele wena siyathandaza, ubani uNkulunkulu wakho na? Wathi uNkulunkulu, wathi ngingumHebheru, uNkulunkulu wami lodala izulu nomhlaba. Unasona isibindi wena uthi uNkulunkulu wakho ilodala izulu nomhlaba. Uyabatshela yini abantu uthi uNkulunkulu wakho ilona odala izulu nomhlaba na? Ngoba uNkulunkulu wakho kufanele kube yilo odale izulu nomhlaba, ngoba akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwaloyo. Akazange abe khona uNkulunkulu ngaphambi kwakhe, ngeke futhi abe khona uNkulunkulu emva kwakhe, ngoba alikho ingaphambi kwakhe, alikho futhi ngemva kwakhe. Oh, inyembezi zami zingukudla kwami. Yabona usesekunzima uma usukhala ekseni, ukhala emini, ukhala ntambama, ngesikhathi sokudla wena uyakhala. Uthi inyembezi zami zingukudla kwami imini nobusuku, ngokuba usuku lonke bathi kimi uphi uNkulunkulu wakho na? Liyabuza izwe lithi uphi uNkulunkulu? Ngathi uyathandaza wena. Yini indaba mawuthandaza uvele lo 1 2 no 3? Yini indaba? Yabona bakuchallenge, awuphelele enkosini. Ayikuvikele ngani inkosi kufanele ikuvikele? Izokuvikela kanjani ngoba awuphelele enkosini? Awuphili impilo engcwele, awuhambi ngobungcwele phambi kobuso bakhe. Ngenxa ungahambi kwakho ngobungcwele phambi kobuso bakhe, uzoba nengqinamba. Athi ngilangazelela amagceke kaJehova ngibonakale phambi kwakhe. Uyakulangazelela yini wena ukubonakala phambi kwakhe? Uyawalangazelela namagceke kaJehova? Kufanele siwalangazelele, silangazelele ukubonakala phambi kwakhe. uNkulunkulu uyakudalula uma ungayidalula imisebenzi yakho yobumnyama. Uzokudalula. Sikhonza uNkulunkulu odalulanayo. He will expose you. Mawufunda amaHubo 50 verse 16, kepha komubi uNkulunkulu uthi yini ukuba ushumayela izimiso zami? Ngempela uthathaphi isibindi sokushumayela ufeba? Usethaphi isibindi sokudumisa uphinga? Usethaphi isibindi sokuthandaza enkonzweni, uthandazele ibandla lonke, kodwa wena ungcolile ungamanyala? Uthathaphi lokho? Uthi uphathile isivumelwano sami ngomlomo wakho. Usethaphi isibindi sokukhuluma ngeendaba zikaNkulunkulu engakulobanga na? Usethaphi leso sibindi? Khuluma indaba zakho uziphume ngale. Hayi, thina bakamoya siyakubamba, siyabona ukuthi no, ayikho lento eshoyo. Kepha komubi uNkulunkulu uthi yini ukuba ushumayela izimiso zami, uphathe isivumelwano sami ngomlomo wakho? Ingane uyazonda ukuqondiswa. Khona abantu abangafuni ukuqondiswa. Make wathi uyamthinta nje, hawu, usuyithintela, uyazonda ukuqondiswa, ufune lakhe ligcine. Uthi-ke uNkulunkulu uverse 17, ingane uyazonda ukuqondiswa, amazwi ami uwalahla emva kwakho na? Angithi amazwi kaNkulunkulu walahla ngemuva. Namanje kunezinto ozenzayo ungakhulumile noNkulunkulu. uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Verse number 18, uma ubonisela uvumelana nalo neziphingi uhlanganyela nazo. Mawubonisela uvumelana nalo, kwenzekani kwena emsebenzini? Mabentshontsha phambi kwakho, angithi bayazi ngeke ubacebe.
uyinje engenamazinyo ekhonkotha nje bangumsindo kodwa ngeke wenze lutho. uNkulunkulu uyasithanda, usifuna ekuphakameni, usifuna siphakame, usifuna sibe kumoya singabi senyameni. Uma ubonisela uvumelana nalo neziphingi uhlanganyela nazo. Uhlanganyela kanjani neziphingi? Uhlanganyela kanjani namasela, abantu abahlukumeza abantu? uNkulunkulu akafuni ukubonisela la. Verse 19, umlomo wakho uyekele ebubini, ulimi lwakho luqambe inkohliso. Umlomo uyekele ebubini, bese umlomo wakho uqambe inkohliso. Ulimi lwakho luqambe inkohliso. Verse 20, uhlala uhleba umfowenu, unyevuza indodana kanyoko. Umhlebelani omunye umntwana kaNkulunkulu? Uyahleba uzohleba nomfundisi wese. Lahlukana ibandla uyingxenye yokuhlukana kwalo. Kodwa uthi uphatha isivumelwano sikaNkulunkulu, uyashumayela uphatha indaba kaNkulunkulu. Uzokhulekele nabantu kanti awubakhulekeli kahle kahle, ubafaka umoya wesitha okuwena. Ukwenzelani lokho? Uthe uNkulunkulu, lokhu kwenzile. Verse 21, ngathula ushaye sengathi unjengami, ngizakukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho. Akubeke phambi kwamehlo akho. Usho amagama, uzovula amehlo akho uzibone ukuthi uyihlazo kanjani ebantwini. Ngoba uSathane uphuphuthekisile, uzovula ihlazo lakho alambule, bese uSathane uyamthola ukuthi uthini kuwena. Verse 22, qaphelani lokho nina enikhohlwa uNkulunkulu ufuna ngimdwengule. Qaphelani lokho nina enikhohlwa uNkulunkulu ufuna nginidwengule. Qaphelani. Khona abantu abakhohlwa uNkulunkulu, yibo laba abakhohlwa ama-appointments abo. Seyikhohle umuntu i-appointment wathi uyibamba ngengqondo. Wakhohlwa ukuthi yonke leminyaka uzoyibamba kanjani ngengqondo. Qaphelani lokho nina enikhohlwa uNkulunkulu funa nginidwengule, kungabibikho sindayo. Uzokudwengula uNkulunkulu, akuzubabikho noyedwa osindayo. uNkulunkulu uyadwengulana. uNkulunkulu vele yilento wena uyiyona. Kothobekileyo uyathobeka, uziveze ethobekile. Kokholwayo uziveze kholwa, ngoba unguNkulunkulu ophendulayo. Uthi-ke qaphelani lokho nina enikhohlwa uNkulunkulu ufuna nginidwengule, kungabikho osindisayo. Akekho noyedwa uzosindisa uma uNkulunkulu esekudwengula, akusindi ngisho yedwa. Uthi kaMahubo 84 verse 2, umphefumulo wami ulangazelela womela amagceke kaJehova. Inhliziyo yami nomzimba wami kuyahuba ngokwethaba kuNkulunkulu ophilayo. Yazi ukuthi ulangazela, uzilangazelele amagceke nje. Uthi yena noma ngasenangena ngendlini, mangifikile nje egcekeni ngizosithola isibusiso. uNkulunkulu uyamthanda umuntu onilokho kholo. uNkulunkulu uyamthanda umuntu ohlezi lapha akhona bambelela aqinisele enkosini. Ngakho-ke zivuze ukuthi uhlale ebukhoneni benkosi. Zivuze njengoMaria owakhetha kahle, wakhetha ukuhlala phambi kwenkosi. Asihlaleni-ke bangcwele, kuyahlaleka. Kufuna nje ukuthi uzidiscipline. Idiscipline kuphela efunakalayo. Uzithibe. Wazithiba uJosefa. Wazithiba amaqede waceba kakhulu. Ngakho-ke nathi masifuna ukuceba masizithibe. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Baba uNsibande, sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Ngiyavalelisa ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Sengiyakhumbula ukuthi angakathandazi. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uMoya oNgcwele ongikhumbuzayo. Asikhuleke bese ngivalelisa kahle. Siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa, sibonga uthando sithande ngalo, siyabonga ukuhlangana ngalendlela. Cela ubusise kube yilona loyo Nkosi olalele lenkonzo. Msize Nkosi alizwi izalenze. Busise Nkosi nalabo abaletha abantu.
baphilise Nkosi abagulayo. Noma ubani ogulayo manje ngegama leNkosi uJesu ngithuma izwi lakho elinamandla, kuyakhuleka Nkosi ukuba baphiliswe. Qalekisa wonke amadimoni ezifo ezihlukeneyo ngathumela esihogweni. Ngithi mabaphiliswe manje. uJesu Kristu inkosi phezu kwemizimba yabo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Hayi-ke Baba uNsibande, sesifikile leso sikhathi. uJesu Kristu inkosi.